Bikeleleke babukele emakhaya bikelela ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Bukele emakhaya bikelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya-ke namhlanje sibhalele osisi la. Bathi ucela simsize unenkinga nomthandazi. Babukele-ke niyazi-ke ukuthi anginayo amaningi. Angile ngamaningi. Ake sinikeleni khona. Kodwa-ke babukele before sinikeleni khona. Cela ningakhohlwa babukele ukusubscribe, niphinde nilike. Mase phela nani niyabeka uvo njengabo abalandeli bohlelo. Babukele, ngicela ukubonga nje ukuthi nilibele nisilandele njalo. Sithi sicela ukubonga kuleyo ndawo. Sibonge. Nginibingelele igama lami nguZinhle. Bengibhalela uhlelo umgwazelo ukuthi lingiphelezele ngiyofuna imali yami kumthandazi. Umthandazi obeletha ngi-eda imali ngingakutholakala usizo. Yile engixisha imithi engasebenzi, engixisha imithi ethi ngi-eda imali. Ngagcina ngingasizakalanga-ke. Ngike ngazama ukuya ngedwa, wagcina enqabile nemali yami. Ngaze ngabhalela uhlelo umgwazelwa ukuthi lingiphelezele longifundisa imali yami. Noma enqaba-ke nayo, angazi ukuthi ngizaze ngenze njani, kodwa ngizole ngithemba ukuthi labantu bazongisiza engibabhalelile ukuthi bangikhaphe ngiyofuna imali yami. Manje ngibuze zonke izathu zakho. Qoqo. Yebo. Njani? Njani ba? Hayi kuyaphila kunjani? Hayi sikhona. Bapho. Size la sihamba mayelana nodaba la. Nananga usisi mhlawumbe themba ukuthi yamasi. Liyangishuta. Cha, hayi ukuthi siyakushutha. Sihamba nodaba la nangu usisi. Okay, cela ngiqale ngiyichazeke. Nala ke bhuti before nje uchaze kakhulu. Yebo. Angithi uyathi umuzi nomuzi nomthetho wakho. Hayi ngiyakwazi lokho ukuthi la ekhaya ngibekwa kanje asigqoko isigqoko kanje. Kanjani manje? Ngikutshela umthetho la ekhaya. Wokuqala nje before nje ukhulume nami uzowenza umthetho la ekhaya. Makuhlula lokho. Ngiyasebenza. Uqonda ukuthini kanjani? Engiqonda ukusho ukuthi Mina ngenzani njengoba ngila? Wenzani? Njengoba ngila mina ngenzana ngithi uyasebenza nathi siyasebenza mina ngedwa usebenza la ngikwazi ngaze ngikuqashe. Cha, baba. Mina ngiyasebenza ndlela yami. Wezisi. Yebo. Yazi niqhamuka lapha nginethemba lokuthi mhlawumbe uhamba nesikhulu thizeni esikadiwe sofuna usizo la kanti bazongidelela lapha. Hayi akusibo ukukudelela lento le. Sicela usize kahle. Yabo ukudelela kuhlukile. Size ngokunye namhlanje la. You understand? And angifuni ukuthi lento sigcine siyenza ngesinye isandla. Mina ngifuna sihloniphane, sikhombise ukukhula, sikhombise ukuba badala. Wena njengomuntu osebenza ngabantu, ngicela ngihlalele phansi ke mhlawumbe sizozwana lapho. Uma simile kanje ayingeke sikhulume lutho. okay sicela uhlale la. Uma sevala into ayiphetheke lo Hayi manje imali mfethu. Hayi kabi. Ikhamera lesisebenza ngayo iyona into esike sibe neproof yokuthi ngempela siwenzile umsebenzi wethu. Cela bhuti uhlale phansi ukhuluma udaba lakho ngiqhubeke nomsebenzi wami. Okay baba. Okay, wena ndoda amadoda la mina ke ngicale ngiyithule nje ngingwenya ehamba ngaphansi kohlelo umgwazelwa sibhalelwe nanangu sisihamba naye. Kuthe ucela simsize unenkinga nawe. Inkinga emayelana nezimali ke so usisi secela inkomo zakhe kuwena. Njengoba ubona ke sifikile siphethe la angazi izini lezi noma kodwa angifuni ukukhuluma kakhulu nini naziyo nosisi. Sisi ngicela ukubeka kuwena udaba ukuthi uthule yonke into umchazele ubaba ukuthi njengoba sila nje size ngani. Yebo. Mkhulu. Lalela sisi. Lento yonyulu. Mtshele into esise hayi ukuthi lalela. Mana lela la. Kahle la mina ningangilalela nize nihambe ningasho ngolutho la. Mangithanda. Hayi ngeke ukubone lo. Kungenzeka. Ngeke ukubone. Yazi ngoba ngisebenza nabantu buka la. Ngiyakutshela mina nami ngiyakutshela. Ufuna ukubonana? Cha, hayi ukuthi khona engifuna ukukubona ngoba vele ngeke ngikubone lokho ngifuna ukubona. Bazongisabisa. Ubasaphi labantu la? Ngithe ngicela bangikhaphe mkhulu. Bayaphi? Ngitheni ukumbiza ngomkhulu. Umkhulwane. Inkinga yazi inkinga yenu ila.
niyahluleka ukuhlonipha abantu ekumele nibahloniphe nabe nihlonipha yonke imisangano la emhlabeni bedlala ngani qhubeka sisi uchaza Ngiletha ukuthi ngaletha umngani wami omkhulu la. Umngani wakhe. cela ukhulumele phezulu sisi Ngaletha umngani wami la mkhulu. Ngafika kuwena wathi uzongisiza ngenkinga yami. Mkhulu zonke lezi zinto onginike zona zingisiza. Sesisiningi kabi isikhathi ngifika la ulothi angifaka imali angifaka imali. Angisaphathi ke lokho engikuphethe la okunukayo okungangisizi ngani. yini yona lento Angiyazi Yabona-ke. lesitapu ngicela usibone kahle. Wentombazane. yini konje kunanda phakathi Phakathi ngithe ngithi Kahle kahle nizongidelela Umngani phela. Nawe uzongidelela eh nawe. baba musumkhomba Cha uzongidelela phela wena la. Uzongidelela. cha manje phela Chabo elalela lapho cha. mkhomba ngento kuphela Wena sisi uthi wafika la wangasizakala afuna imali. Yipi mala ngumashonisa mina. okokuqala ngifika nangu umuntu wathi ufuna 800 ngawuzama ngihluphekile ngiyifuna lento engiyifunayo ngoba ngixakekile waphinda wathi angizama 600 ngawuzama konke lokho akusizwa lo hayi ngizophinda angisaphathi ke lokho nginike kona okugcina nangu okumathi kunanesele phakathi angi-understand ukuthi yini le kodwa ngabantu banika amaxoxo yini ungafaka umuthi Wazini nexoxo ngomuthi wena wenyanga. ima kukhona umuthi onexoxo Kuba phakathi lana, bafethu. Angithi nize nosisi la. Usisi uthi waletha umngani wakhe la wathi ufuna ngimsize nangamsiza mina. Usho njalo. awuqhubeke sisi ikona phela shuthi lokho uzitshela ukuthi ungisizile Wangasiza ngoba baba. ayingisizi lento Kusiyama. emva naloko ingenza ngibe worse kunaqala la uthi angigcobe khona wesisi bakhe lento le nexoxo khona la igcoba khona wathi angithatha amanzi ngigcobe la ngeke ngize ngikwazi ukuchaza udaba lami ukuthi inkinga ikephi kodwa ngiyagcoba kodwa ingisizi ngalo ukuthi sengiqeda isonto ngiyithathile lento nexoxo inexoxo lento seliyanuka nokunuka lento yabo nje mina ngiyazi lento ukuthi nina kahlahle nimisele ngani hey uvumbuka uyoba nelonda into eyibhadi ungavesane wenzeni yini yazi ndoda awukuchazela ukuthi kwenzakalani yini yona le Seniqedile ukukhuluma. asiqedile Qala nawe bhuti ungawubiza umuthi wami ngeyini yona le. Before ngize kuwena wentombazane ngoba ngiyakubona ukuthi unenhlobo letshela ukuthi ungusini. Oyazi into esengibakwenza mhlawumbe yini uthunyiwe. Phela ngisebenza ngabantu abuthunyiwe omunye onyanga ukuthi uzongiqumba phansi. Lowani ngishutha nje kanti lokho kwenza kithi. kanjani Ungiqumba phansi. kanjani angeke Buka ngiqobe la. phansi Manje webhuti usisi lo. Walethwa watshena umngani wakhe ukuthi umngane wakhe usizakele la. Okusho ukuthi lo sisi wayesizakele. Akithi ungamletha kanjani umuntu la angasizakalanga khona. Wena mawusuhambe uyofesa kusasa ufike uqashe uvutshe nalo into ohamba nayo ukuthi uqashiwe ihambe iyafesa ifike ngaqashwa. Iphutha lakho lelo ukuthi ayiqashwanga. webaba awume kancane Why kuwena abantu abangaka ngisebenza nabo why kuwena yedwa umuntu uma usebenza abubungana bani? Umngani wakhe lo wayelala ngokuthi umsebenze. Ayisebenzi kuyena uthi umuntu uma usebenza. webaba Elami iphutha la yiliphi? ngicela understand la phela nangu sisiyachaza ukuthi into yakho ayisebenzi Ngingenaphi la ngimsize ngani ke umuntu awusebenzanga. Ngingenaphi lapho usebenzisa yimini umuntu. kanjani mbuyisela into zakho Bengikhona mina ngikubona ukukhona ukuthi umuntu usebenzisa ngendlela bombona wena umuntu uyawusebenzisa impela bukhona ubona. kanjani Ngoba usufuthele kuza la. Ayikho Mina yona. bengikhona ngibothi umuntu wenza ngendlela. Bengikhona. Angibengekho. aniye Okusho lento ukuthi enokudlala ngabantu abantu badlala ngathi ngobani banika imithi bengayisebenzisi imigomo yakhona. sisi Mase basebenza okhala la. ungazange ukwenze kahle lokho ade ukutshelwa ubaba akukho futhi ngenxa yokuthi angithi yasiboka ukuthi lokhu uziswasho sakhe seze sawuhafu ngisibuyisa ngoba sesiwuhafu kufanele ngabe sesingisizile waphela kusisusa kwami ekuqaleni Ngikuleta malini wesisi? ngeke futhi ngicela unginike konke ngoba emva Ngikuleta nalokho malini? u-1.8 Ngicela ungisize kanje nake sisi wami. Yabo le mithi yami uthi ayikusebenzelanga. Abo mina uma ngenza umuthi angenza ingambili. Uyangithola? Awukho umliye ngofaka phakathi ukuthi umuntu usebenzele umuntu. Imithi esiyosebenzisiwe nesikhulekele endlela yethu ukuthi imithi isebenzele abantu uma ukuthi unawugwela wona ukuzokusebenzela umuthi. Lalela mana wo ngikunika ukhulumile nawe. Ingathi khona into ongayazi laba abantu amadlabana kwayibona imithi abayazi. Wena uma ufika la ufuna umuthi ngikunika wasebenzela umuthi mina ngene lapho ngawukwazi ufuza ukhuluma lapho back. Uma kunje ucela ulande zonke imasho zami usuhamba nazo uyibekela ngunika imali yakho kulungile. Akuzole izinto ayiphelele. chazi ima Ngifuna zonke no ngifuna zonke lutho. wesisi Wala uze kathathu. yebo Wakusebenza umuntu. Lo mithi le umuntu uthathe ngawo. Umuntu athathe la. Ngizokutshela baphezela imithi ungaqamba ngaphambi kwabantu kanje. emfethu kanti izimali lezi zinto La ke bhuti wami utshela. Yabona? ngikuphuzile ngale nduku yakho Bayeba ngisebenza ngayo.
Khuzile ngale nto. Yazi inbhuti wami ungachemi nomuntu ongamazi lo ngiyamazi. Hayi ukuthi ngichema. Lalela angithi Kodwa lento wena ngithi ngabe uyasebenza ngiyasebenza ngizongiphaza ngizongela umnyango mina. Ngizongela imvalo umnyango mina. So shaka spin cake awungena. Ila usizobona khona izidume emini kababa ngiza ngithini kwenza. Ungacasha into ngiyadlala Hayi mina. nadala. Wena uphezulu umuntu wena uzobuza uzofuthi uzongithola kablana wena. Uyazi ungithatha kancane ngithi isithunzi kubantu. Ngifuna ukwazi iphutha lami ukuthi umuntu wangasekhuluma iphutha lami lapho. Ngifuna ukwazi iphutha lami leli. Umtshela uzofuna imali yakho. Ngicela imithi yami ntombazana. Manje imithi yakho. Umuthi awugcwele ngiyawufuna nguthenga ngemali lo muthi. Kanjani? Uzothola kanjani? Awuse. Awukwazi ukufela futhi imali yakho umuthi wami. Shuthi ngiyalahlekelwa phela mina ngithi. Nami nguthenga ngemali lo muthi. Njengoba usufuthi usuthi awusebenzanga ufuna imali yakho back nama ibuye inkomo zami. Phela akunqabile. Ufuna umuthi yami nami. Simelene ngokuthi fanele usizakala. Wonke umuntu ozala vele usuke ezosiza. Akasizakalanga. Uyena osakala akusingina ngihlangane. Sengiqeda inyanga ngine Mana ngenze njani lapho ngalokho? Ngicela ubuye imali yami. Ngeke izibuye imali yakho ntombazana. Ngeke phela. Ngeke izibuye imali yakho imithi yami ngingaphelele la. Ngeke izibuye imali yakho kushuthi ngifuna imithi yami nami nginika abantu abazobasebenzela imithi balwa umsebenzeli izinto zakho ayiphelele aziphelele into zami. Othulisa abawu4 othulisa usihambe nabo wayikuthulisa ukwenza la ekhaleni lami. Ngifuna imali nami ngikunike imali angiqambini imali inqwa imali esigodlweni mawuyifuna ngizoneza imali yakho buyisa imithi yami nginika abantu abazobasebenzela finish akukho kunye ke ngizokhuluma mina ngiqedile ke lapho lalela ayiphelele ngifuna imithi yami chaza imithi ayikho eminye baba wasakwanginika wahamba nothulisa abawu4 ngeke buthulisa owodwa half nakhona ebiningawona futhi abugcwele ibhayile futhi abegcwele lawo lesitaptap sineselesele wena yazi kwathi kunjani wena webo bhuti yabo lo muzi omawo lapha na kibumiso bani umiso umfuna omncane ohlezi ufela ufuna imithi okubuya abantu bakini wena ufuna ngisho lokho ukuhlambalaza na wena uhlezi ufuna imithi eyichitho la ufuna imithi okubuya abantu bakini lo muntu afuna umbuya kuni manje umuzi umile kini lo muntu afuna ukumbulala ngisha lokho ngakubonisa utanki wakhe ilona wena akukho phela baba lana okubulalayo la emva nalo kuyangibonisa lezi zinto baba batshele konke phela batshele konke leyani awuchazele kahle ngizonitshena-ke mina ukuthi akangitsheni ngizonitshena-ke mina angingafeli engayazi ngisho ukuthi akulungi imali le mithi le egcwele la eyani shoni mina ngizosho mina imithi yami ngiyayazi khuluma angikwazi futhi ukusho inkinga zami ezingakho ngoba phela naye nje ngisuke ngiyiletha kuyena inkinga zami ngisuke ngifuna kala usizo qale la lo muzi lo othi unexoxo wena ngakuthenga lo muntu uzusebenza mawuthi umuntu omshaya uqinile angisho ngikwena uqinile lo muntu omshaya futhi still umuntu orongimini ngeke baba ngeke ufunani mina umoya wami phela fanele izinto zakho angithi okusho ukuthi lo muntu afuna umshakada akuba ukuthi uyiqile wena ufuna ukumqumba phansi ingakho nawe vele wahamba usumaqela woqina uze ungomsebenzele umuntu ofuna umqumba ngawo phansi wena manje umuzi uyama lapha kini ungakhola umuntu ofuna ukumbulala lana wena ungakhinyoni uphinde wasiza yena lo muntu okade ngize ngayo ngisebenza ngemali ngisebenza ngabantu ngisazi awusalona icustomer lami nje ingakho ngithi ngicela ubuye imali yami ngoba futhi awulona icustomer lami usiza sonke yabona la ngimtshele mina ntombazana ubecabanga into mawuzoyenza ukuthi izohamba ifike ungathathi into mawa loba nakho wena ubasele ukuthi umuntu ofuna ukumbulala kafile uyaphila kwemanje uma usiyabuza ufuna imali yakho la kumina uma ucabanga nina-ke imuphi umuthi la ungabiza imali emodern 1000 la ngaphandle umuntu okubulala imuphi imali ikuphi lokho okuyikona ngoba wena uthi uyayigwija sicela usichazele khuluma wena okuyikhona ngithule ngoba wena khuluma uyayigwija baba so awuchazele le mithi ngifuna ngilaphe lenkinga enginayo ibuyele kumnini angazi ke mina okubulala ngoba phela mina mangithatha la ngisuke ngazi ukuthi okubulala ibuyele kumnini kufanele kuphindele kumnini ibuyele kumnini lo wena okuyena uthi wena uyakuthakatha kina ngithi ofuna ukushaya yena wena angithi ngakunikeza mina ihlangu zokuthini zokuthi uvike phela mina ngazi ukuthi emva kokube ngiphindise emntwini yazi into enxa kakhulu wena la ufika la ubunenkinga enkulu kakhulu lokho ngibona uphilo ikhona mina wena musu uxhaphaza busu abantu laba basuka khona bezongidela emzini nami ngishisa impepho la ngikhuluma namadlozi la uhlamba lazo umuntu wami phambi kwabantu bangishutha abantu bathina abantu abangibukayo ukuba ngizophinda futhi ngizofuna usizo la kumina sengixhaphaza ukuthi ngiyabantu imithi engasebenzi ebene umuntu wakelela ekhaya bewayisizakela ekhaya yini ibhala bangamasu libuzo obhokela mina hayi no abasho uma bengeke bakwazi ukusiza baba
Cha. Akusichazele lana. Akusichazele nje into eclean njengathi nathi sibe ne-story esiclean. Ukuthi njengoba siyibona lezi cofi zingaka la. Ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Phela nathi ngeke usisi uthi wena isitori osikhulumayo Akusizi. masithi usisi akachaze phela isitori ekuyisona nangu uthuli manje sisi Akachayisiso ngapha ngiqhubweni. Kuba uthanda ngizongichazela yonke le mithi ukubona ukuthi mina yani isebenza kanjani. sisi sicela usichazele ukuthi isitori Yeyi! sithi uthi sizingweja lezi ingweja okay sicela usichazele ekuyisona ke sisi asifuni la kube ngazi ukuthi sithatha ama-side asithathi ama-side sifuna yonke into siyenze ngendlela eqondile and le nto eyenzeka la makuwukuthi ubaba usebenza ngokungesiko futhi anginawo ubaba ongaka mina futhi unjini lalela makuwukuthi le ndoda le isebenza ngendlela engesiyo kuzomela ukuthi simveze obala njengoba sifika nawe and enye into ebuhlungu nansi khona abantu abasebenza ngokweqiniso njengoba yena nje edlala ngabantu Ngidlale ngabapha abantu. Yini inkulumo yakho wena engaqondi? Wathi abantu umuntu ebenikuyena yedwa. Wayi umngani wakhe wambethela kwasizakala muthi ngidlala ngabantu. Inkulumo yakho ayiqonde futhi. Ngicela mfethu Ayiqonde inkulumo yakho. Wena uyathenga ukuthi usiza abantu usho ukuthi wena. Akekho ngithengayo Yini pho ucebe nomuntu uthela konke uqine. Phuza labo ude uzofuna ukuthi bojo wani lo muntu. Phuza labo ude uzofeni. Uzobojo wani lo muntu. Phuza la. Angithi mina angisebenzi ngidlala ngabantu. Phuza la. Phuza la ngizoma la. Phuza la. Kodwa ufuna ukuyibona. Ngifuna siprove ukuthi umuntu wami uyasebenza. Phuza la. njengoba ungithela ngayo Phuza la ngithi ukhuluma kakhulu ukhuluma lona wena. Phuza la nawe bothi kuzufeni. Phuza la. Ngifuna sithathe umuntu wami uthi awusebenzini. Wamtshela izwa amanga nawo umuntu. Phuza noma wena phuza lana ke wena bothi kuzufeni. Phuza la. ngeke ngikwazi kanjani aphuza itata Awusebenzi kanje umuntu anginakoni niyawusaba. Uyasebenza umuntu wami. lalela Phuza lana engadlali ngalokhu ngidlala ngami iphisa isikhala. Awona bhuti wami balo uyasaba ukuthi kwenzakala ngikutshela mina. Ngoba uyasaba ukuthi kwenzakalani. Yabona usisi la. Wafika ngomngani wakhe lapha. Yena umngani wakho naye vele befuna ehleze efuna imithi engalungile, yokudlisa amadoda, aweyichitho, yonke lento le. Wena wezala ukuqala ngqabo fela wena uqhuka. Wathi wena ushawa umuntu wakini. Ufuna wena yini imkhonto ukuthi mayihlaba wena ibuyele kuyena. Angithi wakhumbula. Waze wamqagula ukuthi uba lo muntu lowo. Ngakukhuza. akunjalo ke nje lapho Kunjani? afika impela ngixhuka la Uyaxhuka manje. Uyaxhuka manje. hayi namanje ngisaxhuka hawu Uyaxhuka la. singene nawe sisu right Oh, usiyama. phela ngikuthi ngeke ngingezi ngi-right ngoba phela fanele ngihambe kahle ukuze angaboni ukuthi kwenzakala kodwa nje ayikho into esebenzayo la ebusuku iy'nhlungu ziyanginyisa mina ziyangibulala iy'nhlungu okay awuqhubeke baba leli gama leli yazi okay mtoto awuqhubeke Ngizokhuluma ngithini umuntu ephikisa ukuthi engiyishoni nayishona niyikholwa nini. Yini engizoyisho nizoyikholwa nini? cha ngithi njengoba wena usasichazela Angithi sisi uthi angijali. Uthi wafika la iqhuga impela kodwa namanje usaqhuka. Ngiphuma la endlini la nginibona ngidlwa la usila nginibonanga eqhuka. Mhlawumbe kwana nimbonanga eqhuka. Okusho ukuthi okunye wento wayemsiza emlenzeni wakhe yamsebenza ngoba akasaqhuki manje. Umuntu ongamsebenzi la ngento eminyanyisayo lo ukuthi umuntu okubulala umfo wabo awusebenzanga. Into eminyanyisayo lo. Sokubulala yini la ngizofuna kuphindele emuva lento eyayingiphethe njengoba ethi wawuzolanda umuntu okubulala umfowenu akaze ngangichazele shuthi lona lesele leli kade kuthiwa ngibulale ngalo leli engingakwazi ukulisebenzisa Angikuchazelanga. hayi zange ngichaze ukuthi ukubulala lo Nginika umuthi ngathini kwena? wathi angiwusebenzisa kungithi kuphinde kumniniko lento le ukuthi angiyiphindise Angishongo ukuthi uma uthi uqinile lo muntu ngeke kusenzeka lutho kuyena. cha phela baba ngeke kuze kube kanjalo ngibe ngikhokhile mina kuwena ukuthi kufanele kuphinde kumniniko Lethi imali yami ke. Lethi umuntu wami uthatha imali yakho ntombazana. Nayi Ukuthi imithi ayiphela nje. abona ke le mithi le. Angithi usisi uthini? Usebuye kathathu. Angithi. Uqina ungitshela wena usabuye kathathu lezi zinto lezi ayitholile lo 3 days ebuya la aphina edo 800. Ilokho. usuku nosuku ngiyakhokha baba Apha amakhandlela amanene alithabomvu anene alitapi. Aphi? Lawo yokucupha ngawo mfo wena. wawuthenga wakhanyise phela nawusho ukuthi ngiwayeke Angathi akhanyisa ngithi. Yebo. Wawakhanyisa. Ngawakhanyisa Aphela ngithi. phela Ngoba nakho awushiya imali yakho yasigodlweni. Ngithenga imithi ngemali yakho yaphela nami. akuhambi kodwa kanjalo
Angikhambi nje. Ingoba wena abomasola ube neqiniso phambi kwabantu ohamba nabo. Ingalunga le nkulumo. Musukubalekela uyele nale. Kumele bekwazi vela abantu ukuthi nawe vela ulungile wena. Nomponi umpela athi vela ufuna ukumbulala wena ngithi uyakha manje kini. Wena usuhlezi ukhokhobele wena sokumnandi kini. Kanti ufuna umqumba phansi lo muntu. Namhlanje usuza la. Lesibindi wena. Hayi baba ngicela imali yami. Hayi ke. Ngeke wena khuluma iqiniso phambi kwabantu babize bezokusiza ngaphambi kwanalo kunike. Anqabe nemali yakho. Bathi leqiniso wena. Ukuze ngikwazi okungcono ukwenza okunye konye ngivane ngikumthandaza. Ngicela imali yami. Uyithole ke imali yakho namagcabena kwami. Imake Ngicela mfethu. ngisize. Njengoba ethi ubhuti Mina ngidlala ngezinyanga nangezango ngabe nidumisa kabi. Uthi iyashoda into zakhe. Shoda impela nje. Ayikho into eshodayo. Zishoda impela nje into zami. Shoda Izona impela lezi nje. tapu ezinye. Wendoda Shoda ucela impela. ubale into zakho la usho izinto ezishodayo sisi ilula lento. Njengoba ethi khona into ezishodayo la Angibhengi mina. kumele ke kushuthi ugcwalise zona ndoda. Maye egcwalisa lezi zinto zakhe ezibuyisa usisi uzomnika imali yakhe. 100% uyithola imali yakhe. Naye lokhu ngiyale nale uyithola njengoba ingitshala imali yakhe. Uyibala imali yakho uthi imali yakho uzoyithola njengoba injalo imali yakho. Angisona isigebengu. Angiqola abantu. 1.8. Yebo. 1.8. Yebo 1.8. Yazi ngiyabonga ukuthi uyangehlisela imali yakho. Njoba uyehlisa le mali khona okunye okufihlayo. Leminye imithi awuyithenga ngithi akukwedla umali. Imali wafana lekhaya uyiclose to 5000 imali ofika nawo lawo. Se 1.8 manje. Wena ubala umuthi wayokusiza umlenze wakho kuphela. Uyibala iminyaka uyithatha wena. Shuthi akusebenzela imali uyithatha wena. Ongakusebenzela ngilo ufuna ukuyelapha ngawumlenze wakho wena. Ilowo. Hayi anginjalo. Ngikwazi ke lokho mina. Angikwazi nje futhi kona. Waze wadlala ngabantu lo. Ngikwazi. Mina ke ngizokusho bakwethu ngoba lapha athi ngiqhula imithi yami ngibhizi kakhulu baningi abantu basebenza. Ngicela ingitshente eyodwa ukuthi bafike njengoba nihamba nosisi nilana usisi uyalibeka udaba lakhe nami ngiyalibeka la mani luzwa niyaluzwa olwakhe mina ngenze njani kusuka manje. Lalela baba. Hayi ukuthi la sithatha amasayidi asithathi. Uyawathatha uyangidelela usho yonke into ofuna ukuyisho biza imithi yami noma itapu khuluma yonke lento le. Umuntu ozobuka lento makuthi bayibona okwasizakala ekhaya noba sazoza la ekhaya uzoza kanjani usukhuluma nje ngemithi yami wena. Wendoda. Inje lento. Njengoba nawe usulibeka iside lakho nosisi libeka iside lakho. Angithi nawe uyasho ukuthi usisi kumele abuyise yonke imithi yakho mase umbuyisela imali yakhe. Injalo ayishintshi. Sisi angithi uyayisa. Yini eshodayo la? Azoyibuyisa usisi umbuyisela imali yakhe mase niyahlukana. Sisi kukhona lokho athi kuyashoda la endlini. Sikuhambe nawe manje. Siye khona endlini, fike sikulande, sikubuyise kubaba. Yena lo le ndoda le ikunike into zakho. Iphele lento. Akukho futhi. Akukho nje. Ngicela abo nje la kunamadosha amathathu esichitho awekho. Futhi ayikulo plastic ngathi uhamba. Ayinawo lo muntu olapha phakathi lo madosha esichitho. Uyini wakusebenzela wona ngakho ngayifuni imali yakho. Angeke. Ngazi nje ngiwathatha amadosha mina baba. Kuphelele yabo nje lokho konke. Nakho impela nakho okunye. Bawuyimali nike lokho. Ongakubhalanga. Mina ngikhuluma ngeprice. Usho ukuthi wena lezi zinto lezi 1.8 lezi zinto lezi u3. Nani imali imbuka nani ke bakwethu ke 1.8 lezi zinto zo3. Yabo kunjalo. Usudlala ngabantu wena etshele. Usudlala ngabantu. Yabo nje wasilayo mhlawumbe obhorekile wena wedwa. Mhlawumbe obhorekile. Mhlawumbe laba shuthayo. Mina ngibhorekile la. Mina. Mhlawumbe ubhorekile wena. Bathi basemsebenzini. Bazongithathela emsebenzini wahamba nawe uzongiphazamisa emsebenzini wami. Kumele ngenze njani ngalokho mina? Futhi ngicela uthathe into zakho. Ngicela uzithathe bantu nginike imali yami. Ngifuna ukuhamba mina Ngeke ukubone lokho. Imali le ngiyisebenzisa. Ngeke uze ukubone lokho. Ngicela uthathe into yakho. Ngeke uze ukubone lokho. Ufuna imithi emiphelele la. Ngimile lapho. Njengoba Ufuna imithi yami yonke la. Namakhandlela ami onke u6 lawabomvu. Ngiyafuna lento zakho. Ngifuna yonke into oyithatha la uze ngibuyise imali yakhe ngiyithatha. uyawazi amakhandlela abo. Ngiyakhumbula ke wona. Happy phone. Ngawakhanyisa. Kanjani? Amakhandlela abo phela futhi ayakhanyiswa. Mina ngathi uthi akushiswa nje ulishise aphelile ke wona. Uzowadinga uba nemali yakho sengayisebenzisa kodwa usuyidinga uzoyithola. Nama ngathola. Lezi athi zazi. Funa nje konke nami kwami ngijwayela kabi wona. Kahle nje ngijwayela kabi kahle wena. Futhi uba usimuntu wesifazane bezokukhombisa ukuthi nangubani. Bezokunqobuza phambi kwayo into ohamba nabo neqede nya. Tshele mina. Ngeke baba ngicela imali yami. Ujwayela kabi ngitshele. Okay sis. Ngeke. Habi. Sis. Ngicela ukuthi wenzele thina ifavor ngoba manje siyabona le nto ayindawo yabo. Silibele sikhulumile into engapheli.
sicela ukuthi sizokuhamba nawe siye endlini siyolanda okukhona okwababa. Makuwukuthi khona okuncane okusele sicela sithathe kona sihambeni nakho uyokulanda. Masumnika into zakhe akunika imali yakho. Iphele le nto kahle. Ngoba sifuna sithi simbhekise nalezi vatho zakhe. Uyokubona okwabona uSawula webhuti ikutshele mina. Uyokubona okwabona uSawula wena. Ikutshele mina. Futhi ngoba nakho ngihlonipha la igceke la ngihlonipha indawo engisebenza ngoba ngihlonipha le ndawo le benzokubona mina ngazi ngikubone futhi kakhulukazi wena buzokubona lalela ke mhlawumbe nijwayele ukusabisa abanye abantu nanje ukusabisa abanye abantu nami ngeke nize ningisabise la kwami ngeke and futhi ayikho into ozoyenza ngeke nize ningisabise engani phela wena uyalo ngilolu uzibona vele useniprayipile ngaye ngakho umlwelo usisa ngithi hayi angibeki ngenkathi engiqambela amanga ngitshethe unamanga wena uzokwazi kanjani ukuthi uba uqinisile uba unamanga bena ungekho wena uzokwazi kanjani wawungekho sinikana imithi sinikana imali uzokwazi kanjani ukuthi lo uqinisile lo namanga nomuntu oqinisile ngoba mhlawumbe ngihamba naye nginamama lapho nani ngazi yaqala ukubona story ngithi njengoba usise sichaza nawe usichaza ubani inko wrong story akekho wrong story wena ngithi uyasho ukuthi kumele aphelelise into zakho mase umnika imali yakhe futhi uma ukuthi kanjani awufuna izinto zami lungu ngizokunikeza mina kanendaba mina ngixakekile mina uzophuma manje ngene abantu besebenza ukuba sisebenzela mina kodwa unweze show ukuthi awuphinde uze futhi ngizokushanga ukuthi uzomncane yazi 30 days wesikhathini sami uzongijwayela kabi nakuhlalelwa la uzobona futhi uzobuya uzoza la uzofuna usizo cela umnikeke baba imali yakhe mase siyahamba ngokuthula imali yakho uzoyifikezwe elanda yedwa njengoba ifikethe uzolanda imithi la ningasekho ngeke phela ngeke nami ngize ngikwazi ukho izikweletu zami phama abantu abengekho ngidala izikweletu ngimile lapho mina nakumashonisa awuyini ebandla ikuphelezela uyawedwa uqonda ukuthini mawusho ngiqonda ngiqonda lokho ngikusho futhi ngiyakusho ngeke ngikuphinde okwesibili yazi mfethu asifuni size senze ngenye indlela ngifuna yona mhlawumbe leyo ndlela leyo ungenza ngalo nje ufuna ukwenza ngayo ngoba vele sibe nje ecela ukuthi nina uniprayiphere eceleni nathi hayi soba isigora thina ngeke asenze lutho lwamkhulu ngeke ningenze lutho ke nami bafethu la yongishale ngaphandle mangelami mina kwami ngeke uzubone lokho mina khohlwani bafana bami ngidlala lo nabo lo kahle kahle lo kahle kahle wena mfethu besikhuluma ivari ungijwayela kabi wena yes ungijwayela kabi wena uyangijwayela wena uneyinqabi enqabi imiya ukugcawa leso nqabi ayisebenzanga ingane yakhe ifika iphethwe iphika ivukanga ngidlala ngabantu egcineni kuyikona lo kuyafika ingane yakhe iphethwe iphika cha phela sikhuluma okuyikona safika kodwa nje ngisho nje ukuthi akusebenzanga ima ingane yakhe yafika iphethwe iphiko na yabe yafika yasizakala angeke ngazi baba sendaweni hey nabesontweni sasiya beyithandazela nala safika ngeke uze wazi ukuthi ukuphi ukusizile ngithi uyamuzwa uthini hayi uthi okay wesisi kakaze nami lento sengikhathele yona ngicela ukuthi wena ungichazele ukuthi ikhona into ekhona endlini njengoba ethi igubhu zakhe zazo 4 uyazazi lezi igubhu ayisho ezo 4 angizazi uyamuzwa ukuthi akazazi mina ke ngiyazazi imali makuwukuthi usuyisebenzisile wayiqeda phela letho othulisa bakho umniki makuthi kukhona ngoba manje lento esiyenza la isibuyisele emuva yabo la umuntu odlale ngani wena sisi la umuntu odlale ngani kumele ulethe yonke izinto zakhe njengoba uyiletha nje lezi tap zakhe bekumele uyilethe zonke ungagodli ezinye uyilethe yabo ngoba manje usuphenduka ithina manje sesiphenduka futhi yilima sesifike nawe la usesitshela ukuthi yena anankinga nokukunika hayi anginankinga khona imali anginankinga uthi inkinga kushoda itap zakhe nami ngithenga ngemali ngiyakuzwa ukuthi kushoda itap zakho kodwa ngendlela okusho ngakhona showcase azange kwenzeke lutho mina ngasebenzisa waze wayigcizelela le ka showcase showcase kahle lo showcase ukuthi uzophinda la lapha emuva kodwa akikho ukuphindelela emuva lento yakhe emva naloko imina nje ufayo la ugula la endlini ayikho nje into ebuyela kini yazini lokho kahle webhuti intshele mina lo sisi lo mina ngamsiza kuzoba ninalo into nizoyibuka kanjani yabo usesefika la yesebegula ebexugela
ngamnika okwakuzomsiza. Wayesefuna ongaphezulu kwalokho wayekuzele. Esefuna ukwenzenjani? Uqhumba umfowabo phansi. Weza lalela, weza la kumina. Abona lo into yadala ukuthi abothi imithi amayisebenza umfowabo wafika la kumina ezofuna usizo naye. Ngamnika nawe usizo wayefuna. Uthe mayisebenza umuntu awusasebenza ethi mina shuthi sengabe ngawovala umfabo uthi engagadleki ngemithi. Shuthi mina ngenza yini isilimi. Phela akaqala ukufika nje befika nani la. Sesiyibange kaningi lento efika ezofuna imali yakhe back. Ningakafiki nini. Lokho sibange nje into eyodwa mina. Yabo kahle kahle lona ula owayilahla khona. Umfowabo omncane kuba wambulala. Lo muzi wakho umfowabo ngaba usekho kuyimanje. Khona athi umuthi awusebenza ngaba akubongi lokho uthi umuthi awusebenzanga uthi phela umfowabo sakho umuzi ongakho. Akumele ngabe yakubonga yena lokho. Mawumuntu kunengqondo uphila kahle ekhanda. Awubothi wena vele wangamethu ukule igazi lakho. Ngenxa yenzondo ongayazi ayiphumayo. Awukuboni lokho? Angikwazi ke mina konke lokho akushoyo. Angikwazi. Awukwazi lokho. Hayi sondela sisi ungalibeli uhlehlela qhubeka nje sondela kuyena ungamsali. Njani mina ukuthi nifunani ke mina nginike nifunayo ihlukane kanjena ngifuna ukwenza umsebenzi wami. Ndoda cela umnike imali yakho usisi. Ayilungeleke mfowethu imali yakhe ngizomnikeza usisi akazama ukuphuthuma ngoba kuseduze nakubo awube nedapu zami ngithanazele kabusha nginika abantu besizakala akukho okunye ngizokhuluma. Sisi uyamuzwa ukuthi akali nemali yakho. Uthi kumele ubuyise idapu zakhe siphelele. Makuwukuthi igubhu usayiqeda into ephakathi mbuyisele konke negubhu zakhe. Kulungile futhi shuthi ngizombuyisela. Kodwa akashongo ukuthi umuntu kubani. Wayenginike wathi ushowcase kodwa manje asambe sishiya kanje so landa idapu zakhe. Uma siyabuya uyamnika idapu zakhe. Kodwa isisi ayi